Kungenkulu kakhulu intokozo nje ukukhuluma nawe kuyona ke ingosi yamaphupho igama uPastor weNingi ngokuthobeka nokuzehlisa asilethe ingosi yamaphupho. uNkulunkulu ke ebusise wonke umuntu ongumlandeli wechannel avula iminyango yempumelelo engathi kanganilonda njengoba alonda uIsrael ngolunye usuku emlonda ngensika yamafu emini iphinde emhole ngensika yomlilo ebusuku anganishiyi nani nazona zonke izimo enibhekana nazo kube uyena ontakulayo ngoba esho incwadi yakhe ethi ke nina nizothula yena uzokunilwela. So na manje uma ubhekene nezimo zempilo engathi kungathula ungalwi bese boNkulunkulu uthatha over ube uyena ozokulela akwazi ukuthi kunqobele futhi. So besibheka la ya amaphupho kaGift uthi Gift la ngiphupheke ugogo olumatha umlilo kungathi ke yimi ngedwa engikhona ukufinyelela kuyena noma eduze naye. Into yokuqala uma uphupha ubona umuntu mhlawumbe engathi ushiswa umlilo kepha futhi ungenalo novalo kungaba ke upha olushuthi ngenze kuzozo noma uzothola mhlawumbe indaba ezingamanga noma bazokutshela ulazo olungamanga noma bazokutshela ke udaba olungelona iqiniso maduzane. Suke kukhona abantu abazokukhohlisa mhlawumbe bekutshela udaba olungelona iqiniso. Futhi kuyenzeka uma uphupha ubona umuntu eshiswa umlilo kabi kube uphawu lube nosuku lokuxwayisa ngehlazo nezingxabano ezimlindile lowo muntu ekusaseni lakhe uyabona. Futhi kuyenzeka uma ubona umuntu eshiswa umlilo kube uphawu lusho ukuthi lowo muntu loyo angasabhekane nolaka nentukuthelo embi mhlawumbe noma ngabe kuyinsolo necala engazelele uyabona. Umotivate uthi ke sawubona kuchazana ukuphupha ulwa nomuntu okusukele bese ke umshisa ngomlilo sengathi ke wenza ibribe bese ke umphula isandla ngomnyango wetekisi. Into yokuqala esingayibalula ukuthi uma uphupha la engathi ke ushisa umuntu ongamazi ngomlilo ngoba ke mhlawumbe kusukele uphawu lolu ngasho ukuthi kungenzeka njengamanje umuntu ofisa ukusiphindiselela noma ke ungenzeka uzosiphindisela kumuntu omaziyo noma kumngani wakho okuphathe kabi noma okwenze kabi esikhatini sendlule yabona. Kanti okunye okungenzeka uma uphupha ubona futhi umuntu ungathi uyamshisa ngomlilo ungamazi ngoba kodwa kusukela kungaba uphawu lusho ukuthi ke kungenzeka ungase uphoxe umuntu osondelene naye noma omaziyo ngephutha uzokwenza mhlawumbe iphutha elingenza ukuthi umuntu ojwayelene naye nosondelene naye aphoxeke kodwa ungaqondile wena. Uphelwa kaMase ukuthi sawubona pastor your interpretations are so well explained. Uma uphupha umuntu ke ekhulelwe kodwa esifihlile kuleli phupho lo muntu ke is heavily pregnant uma osewashona uyavela wangibonisa ukuthi lo muntu ukhulelwe ngoba kube esifihlile isisu. Ngabe lokusho ukuthini? Into yokuqala esingayibalula ngane kwezi ukuthi uma uphupha ubona omunye umuntu ke ekhulelwe kuyenzeka kube upha usuke luchaza la into entsha ezokwenzeka empilweni yalowa muntu noma yakhe impilo ongenzeka mhlobe kunomklamo othile omuhle noma kunenhlelo ezinhle engahle ziphumelele kungekudala ngenxa mhlobe yokusebenza kanzima noma ngenxa yomfutho ofakile kulowo mklamo lo yabona ekutheni uphumelele yabona. Kepha singaphinde sikubalule ukuthi uma uphupha umunye umuntu ekhulelwe kuyaba uphawu usuke luveza ukuthi kukhona izinto noma ukuthile noma into ethile ngokomthetho okungenzeka ngabe efanele ngabe isezandleni zakho kepha othola ukuthi isezandleni zomunye umuntu yabona. Noma ke kungasho ukuthi kungase kuvele mhlawumbe izimfihlo ezithile ngawe noma ngezinto ezingezakho kepha ezadliwa omunye umuntu yabona. Singayibeka kanje uma uphupha omunye umuntu ekhulelwe futhi ezama ukufisha lesi sisuke uphawu ngabe ukuthi kunezinto ezingamagugu noma ezingamafa afanele ngabe mhlawumbe afinyelela kuwena kepha ke agodlweke omunye umuntu futhi lowo muntu loyo wenza okusemandleni akho ukuthi lolu lwazi lungafinyeleli kuwena noma wena ungazi ngalezi zinto ezingamagugu namafa ezingezakho yabona. uNkulunkulu enibusiseke ngani zakwethu
enilonde. Uma nifisa ukunikela njengoba sicelile ukuthi abantu uma bekwazi ukunikela ngemali engu-10 so that lo mklamo esifuna ukwenza noma ke le content esifuna ukuyenza kube possible lisilethe kwena. Ungenza njalo, i-account iyona lela gcineni. uNkulunkulu enibusise, siyabonga.